ke uma ungabe usebenzisa lo wakho isichina kanjalo izinto ezikanjalo hayi ngasiza isichina. Hayi iyasebenza lembizi iyasebenza naba bengakayazi abasondele eduzana uSlay Queen wangempela siyaslaya girl. Siyabonga baba siyabonga kakhulu hayi umsebenzi wayo siyawubona uyabonakala. Nasemabhizinisini njalo uyacwebezela nje udayise izinto zakho zihambe. Slay Queen ushaya inyoni eziningabi ngetshela lodwa. Thank you. Siyabonga kubaba. Wenza ukuthi ngithandeke yabo nje wenza nje ukuthi inhlanhla la ngihamba khona nje yabo nje ngiyathandeka nje nginogazi nje bantwini nje ziningi izinto angenzele zona nemali ke shame ingena ngapha nangapha ke imali so nje ziningi izinto angenzele zona ziningi Sukuma Mzansi indumandumani sifikile isivulele ichemist iDr Khehlelezi Traditional Pharmacy eseThekwini ku407 Sangro House kuSmith Street kushop number 1B ungazi-ordela ama products abo noma usifikele mathupha ema-office abo ngolunye ulwazi ungabathinta enambeni yase-office ethi 031 321 5589 noma enambeni yocingo ethi 072 123 4976 uDr Khehlelezi Dumandumane yatumezizwe Ngisho ngambiza mbizweni yosonka kubanda amancane ensizweni umlaphi wendabuko Dr Khehlelezi Dr Khehlelezi wayibona phezulu kodini lapha abantu njalo ayikhombe bona Dumandumane yatumezizwe Ngisho ngambiza mbizweni yosonka kubanda amancane ensizweni umlaphi wendabuko Dr Khehlelezi Dr Khehlelezi wayibona phezulu kodini lapha abantu njalo busuku nemini Dumandumane yatumezizwe Ngisho ngambiza mbizweni yosonka kubanda amancane ensizweni umlaphi wendabuko Dr Khehlelezi Dr Khehlelezi wayibona phezulu kodini lapha abantu njalo busuku nemini King of swag inyanga with the fashion you're very focused like push your passion we king of the traditional healer push IA declare with demands utela into engathaheki vele osehlulekile ulokethu uthwele mele wenze show wayisusuzoyimela kudlula uKhehlelezi kushawa amakhwela role model yabantu abaningi kodwa bathuthwele sebenqena ukuzehlisa evusa indaba zabantu ukhuluma manga show noma ngabe lempilo uyayifisa sihlahla somdlele nondela mzimba mbethe inhliziyo zamadoda zibovu thengi I8 bathi ngiyaforsa ngibuye nejiweko livuka nje bovu Dr Khehlelezi Dr Khehlelezi banomona ngoba manje into zami zikhanya kwenkanyezi Dr Khehlelezi banomona ngoba manje into zami zikhanya kwenkanyezi Dumandumane yatumezizwe Ngisho ngambiza mbizweni yosonka kubanda amancane ensizweni umlaphi wendabuko Dr Khehlelezi wayibona phezulu kodini lapha abantu njalo busuku nemini Dumandumane yatumezizwe Ngisho ngambiza mbizweni yosonka kubanda amancane ensizweni umlaphi wendabuko Dr Khehlelezi wayibona phezulu kodini lapha abantu njalo busuku nemini Dumandumane yatumezizwe isihlahla somdlele nondlela mzimba Beja basone bandla tisho
Yeah, womuntu othi imali yokuthwala kungani ungenayo ngoba unolwazi olunzulu. Wonke umuntu ophumelelayo ngizothi uthwele ngoba nakhe ekhuluma isiZulu. Mavula kuvaliwe ngihlele ethembeni, i-dictionary indaba idida umndeni. Kuba laphazi ukuthi bayamngabaza yalowo mona ngiyazi ngisazophalaza. Phethe i8 vroom ithi vroom vroom vroom. Phethe G-Wagon vroom ithi vroom vroom vroom. Lezi nje nilokhu nizenza zona ilumi, zinto ziyabheda amakhosi awavumi. Kehle lezi uzuba futhi. Sanibona, igama lami uSolakele Msethwa, ngisuka kwaMashu. Nompumelelo Mzobe Ngwane ngisuka kwaMashu kwaK. Mina ngizothenga iSlay Queen ngike ngasithenga ngaphupha ubaba esangihambe ngiyofuna umsebenzi njengoba wayishilo wathi mangabe ususebenzisile uyamphupha nami ke ngamphupha kukhona la ngifuna khona umsebenzi. Kodwa ke manje ukuthi ngisuke ngakhohlwa ke la ethangiye khona nanokuthi ke uma ungabe usebenzisa lo wakho isiChina kanjalo izinto ezikanjalo hayi ngasiza isiChina. Hayi yasebenza lembizi yasebenza naba bengakayazi abasondele eduzana uSlay Queen wangempela siyaslaya girl. Siyabonga baba siyabonga kakhulu hayi umsebenzi wayo siyawubona uyabonakala nasemabhizinisini njalo uyacwebezela nje udayise izinto zakho zihambe. Slay Queen ushaya inyoni eziningabi ngetshela lodwa. Thank you. Siyabonga kubaba uMakhehlezi siyabonga kakhulu. Engathi ngaqhubekela phambili asize nathi singena luso asize bonke abantu abahluphekile. Ngiyabonga. Ngimsanda ngothando lala. Sanibonani igama lami ngoNomaswazi kaDlamini osuka ePretoria eSunnyside. Umkhulu ngaqala ukumazi kwiSoweto TV. Ngaze ngagcina ke ngimlandela ke ngeza nasenkonzweni yakhe egcotshwa as Archbishop. So nje I'm a fan ya Dr. Khehlelezi and ngidayisa oSlay Queen ePretoria la ngihlala khona. And uSlay Queen uyasebenza sebeze bangetha igama bangibiza ngoSlay Queen nasemsebenzini la ngisebenzela khona emasosheni. Siyabonga kakhulu Dr. Khehlelezi uDlondobale nalabo abakubizayo abathi uthwele thina sinankinga nalokho siyazi ukuthi awuthwele. And siyasizakala and sifisa no Dr. Zweli Mkhize ukuthi angenelele ukuthi ukwazi ukuqhubeka usize abantu njengoba besizakala. Mina ngine-prove ngoSlay Queen ungisizile I was diabetic but doctor bangincomile ngoshukela wami ngembiza yakho nje iyodwa. Sithi qhubekela phambili Khehle inkosi kubusisa. Sanibonani emakhaya. Gama lami nguNkule wakamia known as uMamazi #Slay Queen. Ngisupplier ya Slay Queen. Sicela ukubonga kakhulu umkhulu namakhehla kubo ngethuba abaliveza lokuthi abantu baphile emhlabeni. Cela ukuthi nje ngiadvertise nangu Slay Queen kubantu baseMlazi, abantu baseFolweni, abantu baseAdams, abantu baseToti ukuthi Slay Queen uyatholakala kuMamazi. Inumber is 06333 87461 uSlay Queen. Namhlanje usuku olukhulu kuvula ikhemisi yakhe umkhulukhulu indumandumane yadumezizweni isihlahla somdlebe nondela mzimba bechembeche mfazi onempanda. Siyabonga kakhulu umkhulu ukhule kakhulu ungakhokhobi kuona wonke amakhehla khona emhlabeni. Siyabonga Slay Queen. Nokulunga wakamthethwa ngihlala la eTown ku Anton Lambede. Ngiphethe uSlay Queen wami ibhodlela lesifoli kahle kahle. Ngiphethe ne-magic oil yami la. And ngifuna nje kusho ukuthi ngiyabonga kuSlay Queen imanga ngenzele zona, ngiyabonga nakumkhulu simthanda ngothando lika love. Undumandumane yadumezizweni. Ngiyabonga.